Isithandwa sami, ngithandela ithemba lami, ngithandela. Angizwa lutho ngaye, ngihamba ngamadlebe njengesithuthu. Angizwa lutho ngaye, ngihamba ngamadlebe njengesithuthu. Wengabi ithemba lami, Wesi ithemba lami, Anomona alumona sebethunjisile, anomona alumona sebethunjisile, ngoke niyekumbona sebethunjisile. Sanibonani South Africa, sanibonani emhlabeni. uDulaso Amagubane kwaMaphumulo eMabovini. Bafowethu sekunjalo, asivinjwa i-lockdown, asivinjwa i-corona, asenzi futhi ama-EP, senze full album. So khona-ke umsebenzi uzophuma ngayi-4 kaNovember, ingoma ziwu-12. Bafowethu, asilutho ngaphandle kwenu, sicela i-support. Sisebenze ngokukhulu ukuzikhandla, siyacela kakhulu ukuthi nisupporte, nithenge umculo kaDulasi. Niyazi nani ukuthi cha ngenza sure-ke uma kuthiwa anginenzele okuhle, futhi-ke ne-CD cover niyibonile ukuthi inhle, iyancomeka, futhi kuhlezi kunjalo-ke. Engakuchaza-ke lokho, nani niyazi ukuthi izinto zakaMaphumulo zihlezi zizinhle, konke kuqala khona. Angizokwanda amaningi bafowethu. Mawukuthi khona umuntu mhlawumbe obonayo ukuthi kunengoma engathi iyamthinta, cha, ngoba lowo muntu uqamba amanga. Ngishayela ingoma kuphela bafowethu, ingoma zothando, ingoma zomsizwa. Mawukho umuntu wangathi ugxobekile ngabe udlala ngami bafowethu, ngiye ngenze sure ukuthi uma ngifishela umuntu akamemezi igama lamuntu, ngoba ngisuke ngikwama khona lokho ukuthi ungagcine kube ngathi kuthiwa umuntu lasusegadla bani. Ngifunike loo nto ngoba angimboni vele nomuntu engingathiwa ngafanele lona imqhathanisa nami kulaba nje niloni zamazama. Kulungile-ke bafowethu, angikho lapho. Ya bafowethu, Instagram uDulasi Soduma Magubane, kanjalo naku-Facebook. Kodwa-ke niqaphele ku-Facebook bafowethu, oDulasi mhlawumbe bawu-20 abakhona, kofanele nibone into ephusile ukuthi yena Dulasi-ke lona, ngoba manje bonke abantu bafuna ukuzenza oDulasi. I-page futhi kanjalo Dulasi Soduma Magubane, nesithola lapho. Sokwenza inhlelo zokuthi i-CD nithole online, nizoma ubhala uthi Intando Music, izotholakala ngaleyo ndlela. Enye ayizobabikho enye indlela ezotholakala ngayo, finish. Kodwa kuzogcina-ke lokho kwenzeka. Hayi, inamba kuseyiyo leyo, 083 7262 827, 083 7262 827. Uma ufuna ukuthi uDulasi ekuvakashele, njengoba nazi nani sengike ngiqashwe nje, kuthiwa ngilethe ubuso bami nje ngingayile koperforma. Uma ufuna nawe ukuthi kwenzeke lokho-ke, ngithola kuleyo namba, ngiyatholakala WhatsApp, yonke indawo. Siyabonga kakhulu. Yikho kwangenza ngaba liqhawe. Ukukhula kwami kanzima yikho kwangenza ngaba liqhawe. Ukukhula kwami kabuhlungu yikho kwangenza ngaba liqhawe. Ukukhula kwami kabuhlungu yikho kwangenza ngaba liqhawe. Nanithi ngiyofela emahlathini ngehle kwamahane. Nanithi ngiyofela emahlathini ngehle kwamahane. Nanithi ngiyofela ezihosheni ngehle kwamahane. Nanithi ngiyofela ezihosheni ngehle kwamahane. UNkulunkulu ngiyamsalutha mina, uyayenza intando yakhe ngumuntu. UNkulunkulu ngiyamhlonipha ngendlela, uyayenza intando yakhe ngumuntu. UNkulunkulu.